uma uphupha lo muntu lo ezocela uxolo kungenzeka vele uyafuna ukuxolela noma ufuna ukuthi nixolelane kodwa ke esikhathini esiningi uma umbona la kusho ukuthi lo muntu loyo umuntu ozokukhohlisa noma umuntu who's full of deceit yabo that person uzokudeceive or is deceiving you njengamanje uyayibona. Ukhona umbukeli wethu la ekuthiwa uRebecca Siphelele uthi I have this dream of a white cow that has been hit by a car but is not dead. What could that mean? Into esingayibalula la ukuthi njengoba ebona le inkomo le ishayiswe imoto singaveza ukuthi kungenzeka uthola ukuthi njengamanje unesimo mhlawumbe abhekene naso financial yabo asingahambi kahle. Okay. Yes, if kungenzeka njengamanje uthola ukuthi mhlawumbe izinto zihambi kahle ngokuze imali iphupho elifana naleli angalibona lingafika kuyena noma uthola ukuthi izinto mhlawumbe emsebenzini azihambi kahle noma ebhizinisini so angabona mhlawumbe imoto inkomo ishayiswe imoto kodwa uma ukuthi le nkomo isaphela kusho ukuthi kulesimo abhekene naso uyakwazi ukusimanage yabona uzokwazi noma uzobhekana naso lesimo leso kodwa uzokwazi ukusimanage futhi isithinta mhlawumbe imali noma ungahambi kahle emsebenzini noma ebhizinisini. Ngiyabona fanele enze njani? No, thandaza ngani yakwethu into ebalekile abantu abakhuleke abantu abathandaze with faith ngoba kukhona ukuthandaza nje kodwa kufanele ukuthandaze ngokukholwa ukuthi leyo ngoba usuthandazile sekwenzekile lokho usukufuna noma lokho ufuna ukuthi kungenzeki sekuvimbekile ngekusenzeka. Ngiyazwakala Pastor. Unozuko Fasi usithumele umlayezo ku Facebook uthi I once dreamt about someone I don't get along with asking for forgiveness. What does this mean, Pastor? At times uma uphupha lo muntu lo ezocela uxolo kungenzeka vele uyafuna ukuxolela noma ufuna ukuthi nixolelane kodwa ke esikhathini esiningi uma umbona la kusho ukuthi lo muntu loyo umuntu ozokukhohlisa noma umuntu who's full of deceit yabo that person uzokudeceive or is deceiving you njengamanje uyayibona. Yes. We got another one here, Pastor, from DP Mwakamedi, who says and is asking, what is the meaning of dreaming of a dear person dying again? Into yokuqala singayibalula ukuthi uma ubona umuntu owashona ephinde eshona into yokuqala singayibalula ukuthi kungenzeka uthole ngikhani manje ekwazi ukwamukela lo muntu lo sekandlule emhlabeni. You know abanye abantu bathatha isikhathi eside ukwamukela ukuthi uqolane sekandlule emhlabeni. So ngalesi sikhathi eseqala emukela sengiyambona lo muntu endlula okwesibili yayibona kusho ukuthi uyamukela njengamanje kanti futhi sekungasho ukuthi mhlawumbe there are changes no some changes enzakala empilweni noma angahle enzeke empilweni yakhe very soon. Ngiyabona. Mina into engicela uyibuza ku-pastor ndibe nephupha apha ndinikwa imali ngutatam oswelekileyo le mali ngamaphepha zi-200 rands ithetha uthini loo nto enkosi? This one, Pastor, is very simple. She has dreamt of her late father giving her money. It was in the denomination of a 200 rand notes. What does that mean? Into esingayibala la ukuthi into yokuqala evelayo la ukuthi kungenzeka uthola ukuthi uphupha leli phupho leli ngenxa yokuthi kunesidingo sokuthi benze into ezithile noma bagcine usiko oluthile nje uyabona ukuthi makushona umuntu kuba nomcimbi owenziwa emva kwaloko yabo uthola ukuthi mhlawumbe lowo mcimbi abakawenzi so njengamanje ubaba uzofika azomnikeza imali ukumkhuthaza noma ukuveza ukuthi kunesidingo sokuthi le mali le noma le ngoba imali is power so bamnikeza amandla ukuthi ekwazi ukuthi efeze lokho afanele akufeze ekhaya yabona futhi ke imali yasho inhlanhla engenzeka ukuthi uzama ukumnikeza mhlawumbe inhlanhla ethile ubaba wakhe njengethongo usho ukuthi njengamanje ubaba wakhe ithongo mhlawumbe elihle elizama ukuletha inhlanhla kuyena. Bengicela ukubuza ngibe nephupho ngiphupha sendlini kusebusuku mangiphumela ngaphandle mangiphumela ngaphandle ngathola ukuthi mase ngithi ngiyakhuluma ngikhuluma ngathi sengiyisilwane ngimemeza njengesilwane so angazi ukuthi isho ukuthini. Oh, hectic. Now iphupho elibi okusho ukuthi umuntu ohlaselwa imoya emibi remember ukuthi ukuphuma like nje ukubona ubumnyama kukodwa nje uma uzophuma endlini ungene uphumele ngaphandle kumnyama lokho kukodwa kusho ukwembathwa imimoya noma ukuhlaselwa imimoya emibi so uma eseyibona futhi eguquke seba yisilwane esithile ukusho ukuthi kunemoya ethile emibi esuka imembethe nesuka imhlasela naso sikhathi leso. Sure. Kodwa akakwazi ukuthi athandaze phela kuyathandazwa usho ukuthi ufuna enze njalo umuntu before lale uyathandaza ukwenza ukuthi abe ne protection ukuthi imimoya ingakwazi ukumhlasela.